Ngikubingelele mbukeli, ngikubingelele nanamhla. Usabingelelwa yinkeshezane kashukela iyasala zuphumeza ngokubethana thulu. Uma khulunywa ishunqa zetshitshi umashele luzama ukulungisa kodwa into siyonakala. Umfeze hleje abafazi namadoda. Zinja zamkhize zamluma zamphindela kwaso engaphetheni umntakando. Mbukeli angiphinde ngiwemukele engosini yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Kunjalo ke mbukeli ngenhlanhla enkulu namhla. Sesithe savakashelwa yenye inkosazane yathi hayi awuyisondele kule ngosi yethu ukuthi ke siphathe ngeke sali kodwa ke yona ngithi hayi nasi phambi kwethu isifikile isikho nkosazane ngubukele engosini yethu esidla ngokhezo oludala. Ngiyabonga ukwemukela Nkeshezana nakubalaleli. Igama lami ngiSibongile NgiwakaZulu kwaGobumansele eThakaleni eKapa. Oh, kwaze kwamnandi ukuzwa ukuthi kanti sinomuntu wakwaZulu indaba ezitha uMagela. Cha ke indaba ezitha akwe ngithi thathele lithuba. Hleze ke ngizwe ukuthi ngawuba usivakashele ngani lapha enkundleni yethu engosini yethu kasidla ngokhezo oludala. Hleze ukhona hleze ukufisa sithi ukubuka mawu khanda uhlelo lwakho. Ngibonga ukwamukela Nkeshezana ngilombuzo lami. Umbuzo wami uthi Nkeshezana ngikhamba ngiyengcwabeni. Uma ngifika engcwabeni kusuke kunecansi lelisuke lizobe kumuntu. Kungani Nkeshezana ngoba usuke uthengile ilisha lelicansi kodwa balivithize ligcine libe ngazuthi icansi nje elidala licoshiwe. Nansi indaba mbukeli. Ngiyathemba ukuthi uzwile nawe uyakhala ukaMagela ukuthi lapha emangcwabeni umangcwabo suke lilisha nangofakazi. Suke lilisha icansi kodwa ukuthi mawuthi uyabheka hayi uma ehlisa umuntu ebekwa phansi lapha engcwabeni lakhe suke singamavithivithi. Mbukeli kodwa ke ngoba uyakube mnandi into uma ngikhuluma ngayo bese ngiphinde futhi ngibeka phambi kwalibandla libone ngoba icansi sinalo la ekhaya. Hayi ake ngilande ebese ke emva kwalokho ke sesikhuluma phezulu kwalo wena nawe usubona. Kunjalo ke mbukeli sesiphinde sabuya. Ngiyethemba ukuthi ke sesindawonye njengokufanele. Cha ngiliphethe ke icansi but engiliphethe ngiphethe nje isiciko ngoba ingqikithi imayelana necansi imayelana nosize wami icansi. Ngakho ngithe angisondeze isiciko into elula futhi engenkulu. Uma sikhuluma ngecansi yembukeli sikhuluma ngayo nayo lento phambi kwami ngiphethe. Emva kwalokho ke ukhona umhlobiso nawe uyawubona nawe lo mhlobiso igama lawo kuthiwa imbonqa. Futhi ke umsebenzi wawo uze kube khona lento kwakwenzela ukuthi uma ulele uyazi ukuthi inyawo zoba ngasembonqeni ikhanda liba ngaphi balapho nginambonqa. Uma usekulendlala ephansi usulele icansi ke liphelele hayi isiciphiso. Noma uhleli futhi uyaqinisekisa ukuthi siba ngasemnyango ngasemsamo kuba ke yilokho okungenayo imbonqa. Enkulumeni ke nasesihlokweni ke silethwa amaZulu. Ngithi cha nami ngokolwazi amawengiphefumulo ukuthi ngikhathazekile nami indlela kwenzeka khona kepha ke angagcili ekutheni ngikhathazekile ngingabe ngisaphefumula ngokwempilo. Icansi ngokolwazi lwami kuze kugcine kufika esigabeni sokuthi ligcina liba nokusikasikeka yingoba endulo bekuthi uma ungcwatshwa
umuntu bekufike kwehle umgodi uthi bese umuntu usuwenele ke manje sebezomba ke manje igumbi ikhosoba okulikamela okusho lapho kuma sekwenziwa ngesigaba ke manje ukuthi usezofakwa ke oshonileyo liyagoloza icansi ukuthi lifodeke kanje abafunela ifodeke kanje ukuze lingene livumelane negumbi lapha ayeke balisike lapha baliqhumisela ebese belifoqa likwazi ukungena kahle liyohlala lapha bese kubekwe elinye phansi azolala phekwana ebese singena ke manje emkhakheni wembonqa imbonqa nayo le yayikhishwa umbuzo uthi ikhishelwa ngaphambi kokuba uma kubhonqwa amacansi abhonqwe ngalokhu esikubona insonto abanye bayibiza ukuthi uwulu futhi abamhlophe kwakusetshenziswa amashoba einkomo eziphilayo ayibuyiswa inkomo ingene esibayeni lona lo angithule lo zensephingi ngake nje lapha eshubini naleyo ekunye futhi sikukhumbula ukuthi phela imbala yamashoba ayifani khona neshoba elimhlophe khona neshoba elibomvu khona neshoba elimpofu khona neshoba elimnyama khona kanjalo futhi noma sebebhonqa ke sebezohloba ngawo lama ukwenza lembonqa okusho ukuthi uma umuntu eshona phansi isikhathi sokungcwaba babe nenkolelo ke ukuthi ngoba la mashoba awenkomo eziphilayo akakwazi ukwehla nensila yelwane eziphilayo umuntu angene engcwabeni kulula ukuthi icuce kulula ukuthi izimlandele ikakhulu makusokhaya umnumzane wekhaya yingakho babethatha isinqumo sokuthi balisikeke icansi lembonqa ke le ingangeni engcwabeni ungene icansi lingenambonqa yileso sizathu engisazi esasenza lo ebese ke kulaba abanye abathi mangabe sekufika isikhathi sokuthi kuba namaplazi kuba khona ke amabhunu namahashi babe sebenzisa ke bona ukuthola kwami imidlwenga lokho okusuka lapha emadlibeni koshona ezipangeni zehashi makade gundwa amahashi noma kuyimisila hleze kade ihlungwa kahle imisila basebenzise khona ke nabo bana phela amahashi awafani kwelimhlophe kwelibomvu kwelimnyama kanjalo nawo abanayo imbala ayekwazi bayisebenzisa iyayivumelana nayo inkinga kubo uma ngabe kufanele ngabe bangcwaba umuntu neshoba nemidlwenga yamahashi babe banenkolelo ukuthi phela ihashi babuyekwe khona abasebenzisa uma bevala uyawuza umuntu mayethi zokushanga ubulala uma uthi uyangibona ngiyobeka inqina lehashi esangweni osho ukuthi ihashi kukhona isimo sokuvimba umuntu osuke esejonile abasebenzisa base babe nenkolelo ukuthi ayikhona futhi phela mangabe simngcwaba nalembonqa ebhonqweni ngecubuzi ngensila yehashi kwanto zakhe singaba na kusinda noma futhi besimvala siyamvala phela mangabe senza kanje okusho ukuthi ke Mageba ileyo impendulo embuzweni wakho engithi anguphe yona ngithemba nombukeli naye lapha khona uzosilekelela mbukeli awusilekelela nina ke bantu ke banamuhla imbonqa esinsonto ayiseyiwa amashoba ngabe wehashi ngaba wenkomo lensonto le ikhona ejezini aligqokisiwe lomufi nikhiphelane tshelani mina yini ngakhiphanga nejezi limgqokisela ngoba phela lehili wuli na kodwa njokuqhamba senikhipha icansi imayelana nani awena isilekelele ngoba cha nami umsengezamini ukuthi ngemphendulo kaNdaba sekusele kini ukuthi nani ke nilekelele nami ke cishe naye futhi olekelele nabanye ababukeli bolekelele asithokoza Mageba sithokoza ukuba ndawonye ngiyethemba ukuthi usawuphinde futhi uphinde ubuye simbukela simukela sivakashele sixoxe indaba
lokho nami kuyangikhuthaza, kuyayikhulisa nengosi yethu. Kunjalo komntwana. Ngibonge-ke nami babukeli, ngicabanga ukuthi bakhona bebenenkinga njengani. Ngicabanga ukuthi sebeyitholile impendulo. Siyabonga.